Okay, Mkulong. Another question that I always get is that mina ngihlala townhouse or ngihlala flat in. Yabethe flat or townhouse? If the flat is yeyakhe, ngeke uyobethela townhouse uyiqashile ubhadale rent. Aliyenzeki leyo. Ubethela into yabantu ukuthi kusazi ngahluleka ubhadale rent uphume. Obakutshela ukuthi hayi ndoda siyafahla lana le ndawo ifeyilile. Abra que bilhayiko leyo. Townhouse. Awuzisho ukuthi iyolo kanjani la nini. Maybe the owner will decide, no, let me move. Hey, guys, I don't want you anymore. I want So le ifuna indoda brakb ezazi indaba zayo. Not umuntu ozoduma uthi ngena la seyimbiza. Athi hayi prof bengingathi ngifuna ukugwinyeka. Hayi prof bengithi mina kanti le sticky la mawufika brakb awusetshenzwa kufana. Afuta uzili nokudla la. Awuzili lutho uyofika ugwinye lesilwane. Uvuke ekseni kunike. Ugwina ile nyoka phela. Mawufika ngeyimemeza ubeka nje imali yami phansi. Wait prof, amabhilo wait. Okay. So ufika wenza ugwinya ile nyoka. Yakugwinya. Mayiqeda ukugwinya izokukhipha kusasa ekseni. Unale msadi awe arunale ndimu hayo unyaka monna wa half kwa dimba kaiwa. There's no such but what amabhilo mkhulu. What happens please? Unale msadi. Yeah? One. Unale unyethu unale msadi. Hafetsa ujika unale mathwasana ne, and then afetsa mwari wena umonna ari wena badimba ka ba re ratane le wena kina le modimo o nyaka banna Ele mangobela gobela wa monna, and which is I think ile sale ka ibona ho ngwe ke re mara modimo wa ka batho ba sinya bongaka modimo wa ka. So gobela o botsa this guy o to thwasa ngore ba re a bonyale. Ubaruile mosibafo. I was so surprised to see that nonsense etsagala. So asiteng sedimo se se ka reng Asiteng ba fa una sedimo sa hore wena o le monna se re tsa mo robala le monna mo. That is a satanic thing, truly speaking. Ba ka ntloya ba ntloya maki. Mara bua nnete, there's no such ke demon into. Na vela ke iphasisa ke irapele futa ke a iteng into. A gona nthweli ko Bibeleng why be siteng. sikhuluma ngani manje manje? Kabugebu. Oh, okay. But why udokotela yena lento le akayiphiki akayi wena uyayiphika and then wena why ungayenzi why ungafongenzi uthakathi? Is it because you have something against it? It's not ukuthi mina I don't believe ukuthi umuntu ufuna ngembulale ngale ndlela. Ngibelieve ukuthi ngimphumutha ayozenzela yena. So sikadla yena ufuna ukuzenze mina ngibelieve ukuthi okay ngithathe lo muntu lo mindoda aba ufika ufuthe ugeze kanje ukhulume kanje wenze so. But uzofa lo muntu still uthakathi lento. No, kubulale mina ukubulale. Ubulale wena. No, ubulale wena. Umuntu uvuka. Babukeli. Niyabona ama-tricks. Ayakuza. Hayi. Abantu abashadile ba too secret. Yeah, but le mali ihambile iye ku Ihambile, Slay Queen. Start the scoop sama Slay Queen. The money is gone. That's my concern. Brakb into emnandi ngeSlay Queen uyamcabangela umama endlini. Ayikho lento leyo. Brakb I'm telling you. Ke Slay Queen Slay Queen sesizotha moya sinane tsemsadi yawo. Slay Queen sitletsoja. And sitletsousakaza mara profano guys no. Brakb let me tell you. Yeah. You've created izinto. I'm not even going to say some of the things. You've created izinto. Ukujija imoto, ukuhambisa imoto i1 without a driver. You've created things ukuthi unyamalala. Are you telling me ukuthi ngeke wenze isipoko esikhona ukuzilisa sona si1? I just want to know ukuthi like when uhlula yini usicreate in a way where I don't have to feel it. All I do nyaslaela hamba olanda ini hamba laela ini. Why doesn't it come to me configured already? Iyazi ukusifida yona. Because I believe ukuthi you're not telling us 100%. Brakb angithi mina
lesipoko siya bhuti isipoko silanda imillion masiqeda ukulanda imillion sifuna wona usibekele ukudla la hayi ukuthi ngingahluleka ukwakha isipoko ngeke vele ngihluleke bra KB but truly ukuthi imihambo yalento phela yonke into ine trap ngifuna sifike lapho yonke into ine trap yonke into ine trap so I trap yalento ukuthi wena yenza iphutha ikwazi ukustrike yes truly speaking bafowethu isithwalo sine trap i-trap leyo ibe kuba I trap yimnaso phela lesipoko sizoyeka lapho so they call me and then they say brakhibi kudala ngisipana but now ngifuna ukuthwalisa okay sangathwalisa before but ngiyabona ukuthi manje yeah there's a reason why asheka Prof, don't laugh okay I am serious now ngifuna ukuthwalisa bengathwalisi Ay, ngeke. But let's go back to the business partnership. So if I'm in a business relationship with Muthu uThwele mina ngithwalanga. What is the option yami? I-option enginayo yini? Now ahambe uyothola into yokusimama, hayi into ukuthi basho uzoqina. Ukuqina akusebenzi bafowethu phezulu kwesipoko. Truly speaking mase ngizonitshela iqiniso isipoko sinamandla. Yeah. Sinamandla sithi lo muntu uthwele nginkanyamba. Ihamba ngomoya lento le. Fika ukukhukhula yonke into. If umuntu uthwele ngento ethize ukuthi lento athwele ngayo ifuna lo kanjani izoku affect wona ugabe ngelo kanjani. All right. Okay. Bakugabe bahambe bahlanganisa mithi emabhetri lapha athi ekugaba lo muntu ofaka kuhlaba lapha maqedza lapha uthi uzomelana nenkanyamba yokushawelele ufe. Bathandela ikhambi ledonki bashisa bakugaba wathi uqinile mntwana fika lapho. Umuntu ambaye maraba star photo by imithi wathi uyinyanga wathi ufuna ukucela zofi yokubulala ikanyamba break. Hey, sorry wait. Okay. Ngiyathola Prof. Ungathi into le ingene baqinisile ekhaya baqinisile ingene ithi khatla ubese uthi hayi ngizocina ngicina ngicina. Dole nenyanga khona amabhodlela ayi4.